Kama usimthandile face abamthanda bambiza ngayo usimthandile nawe uma ungamthanda face ufresh umbize ngayo usimthandile. Cho come on. If you don't subscribe, you can kindly do that, man. Road to 10K. Road to 10K. Please don't forget to subscribe right now. You understand? More coming today. It's already in the doggo. Pet 2 dogs. About fun is in for the end of the day. You understand? Our fun is the end of the day. One girl. Chomi, how are you? I'm good and yourself. Don't be nonchalant. You always nonchalant. I'm like, good and yourself. I'm okay, Unjani. I think we need to talk with your language. Unjani. Right now. They appeal, like show. They appeal. How do you feel today? Yeah, I'm right. Right. You look so shy. You're shy, yes. You're shy, baby, right? Yeah. Okay, but first I need to introduce you. Ubani, first time I'm born. Semazi the movie, you know. Bafish, alo bafethu sichabu wasemala ifini bafethu akhulekana. Shit. Easy. Namash. You know what will Pitor? Kanjani. What's Pitor? I feel like you're giving Pitor. I want you to speak Pitor, but I feel like that language is funny, dog. Understand with Pitor? Yeah. No. Yeah, abaziyo bayazi yabo intwana yenu vele yabo bengizothi ithi yoboy manje mina ngintwana yasekasi yabo ngizothi intwana yini ethola yase West Ralph Savage lana danko intwana yini yabo bengizothi ithi manje ayaspora nje yami ufuna manje ayaspora nje yami Bora cha. Kwekwe lilimi unganaka. Chom today. Okay, let's go chance raha ahleka qeda okay. Yeah, girls to girls. We understand the joke. Yeah. Girls to girls. No. Hey, okay. I'm going to ask questions, guys. Please, cabanga nama question. Okay, ngizonibuza ama question but ngicela ngicabanga ama question, okay? Okay. Okay, ni rate. On a question right now from the start. First introduce nje am kugela. Like ubani wena what are you saying wamenzela? Hello Miguel. Hello Miguel. Hi. Ukren. Sharp. Nafedi kinathabizo nakwena. Ongezi. Thalo tsibo nami ngihleli la mara no Ongeziwe. Ukren fi. Yeah, ngishap. Nami ukren. Ngajobule ukwazi fi. Introduce I think we are like funa lento le control. Okay? Please leave our vaginas alone. Yabona hosting indaba zakhe zokutazela angagezanga uyabona manje seyamshisa lensila sekakhuluma too much la awuthi yami siplakela amanzi enjoy am friends uzwakala isigedlela ngicela yami mzala ungayezi leyonto mzala. Okay, uintroduce lo ubani, right? Okay, mfethu friends introduce again. No, introduce again. Hey girl, how you doing? My name is Charlie. Abayazile ngoma bayayazi guys yabo. So yeah, bafethu. Yeah, ilo kele. Mara ifa ungazi kahle tsho mungugule ne. Yeah, ungangugula tsho. Fine. Egejule fresh. Askwekwe. Okay, no. First introduce it. Bobani to these guys, please. Introduce it. I know, you know, we weren't meant for each other and it's fine. Hey guys, ikamalami Ongeziwe. And then ngidlala Excellent Park, in fact, yeah. Excellent Park. From the Excellent Park. Okay. Shit, sir. Okay, I'm gonna keep asking questions. Cele phambili guy. I'm a question, right? Okay. Yila ma red flag wakho ngawe out here. Ngami fit. Yeah. I mean I choose true one. You need to one goes on. Fake umfana yabona. Bamjwayele ngale. Oh, straight. Umpepeni kanje. Straight. How many podcasts now? Mina. You. Ngeke bathembe kai yabona. Na just 30 date foot. Yeah.
Yeah. Yo, ayi wena ufuna ukukhava iscore. Ufuna ukukhava kunescore. Ngilisana nabazali ungawa. Ngilisana nabazali angeke bafuna ngedraw. Awi. Okay, yini red flag yakho ngawo njani? Yini red flag yakho? Hayi red flag yami bafethu ukuthi mina ngihamba ebusuku yabo. And ngisanokukhohlwa ukuthi ngiyajola sometimes. So ayi red flag yami le amantombazana ngaze ngawathatha serious. Nana, Ngqozo, you so cute man. You keeping babyish. Ngqozo papa, uyini red flag yakho wena? Sanda wafana. Avele leli draw ni. Awuthanda Bathanda. No. no. Intombazana, yes. Okay, yini red flag yakho? Kanti futhi nimgayicha. Futhi. Ngiyafletha. Yeah, flirtana abafana kakhulu. Yeah, nabafana. Shikuthi uthanda Lesbian. We flirties. Flirting in face. Why? Okay. We are flirting, umflirting wena. Damn. You know, like I feel more comfortable. Yini iphi expensive gift okwayithengela ugela? How much? Like into like ubona le yayidura ke le vethu ayibisa nje le. Wathengela intombazana. Mina Yeah. ngamthengela Yeah. amahol. Ayidura ama house. Dura for yena. A special for yena. Mara lo yasilonga ngamthengela. Ngamthengela ndo njalo. Angibheke nje. Stock sweet. Oh, ena. This lo. Awewe. To be honest, niyaspora guys. Abaspora man. Adinae. Awewe. Okay, yini into okwayithengela ugela vethu ayidura. Yo, I think the craziest thing engingayenza bafethu ukuthengela intombazana ijiwe kona unyazisola bafethu ngibroke till today nomntana wami nebenze yami yabo. So sister ifu lapho la ukhona nkosi yami ngicela lethi imoto yami. Ngicela imoto yami jo. Ya ngicela imoto yami jo. Oh and ngiyadlala nje ami nginamanga. Okay. Nginamanga. Like ungayibelieve now the No, thing I to believe it. I was like, Now the craziest thing engingayenza ukuthengela icherry skipper seGalaxy Boy. Yeah, and then yazisola out yami yabo. Yeah. how much is give us a Ongispire kwenye out yami khona enye out yami angeke ngize ngidushare yabo lezi yabo zama drug addicts asishayile sister lakhe yabo ngathola kontwana nge12 rand so ngasayina ngasifaka istay soft ayo ka sister yabo. umazana wena yini okwayithengela umfana ebidura angithi ubought maybe girlfriend yakho or boyfriend yakho that time. Jo mungakhuluma mama. Ngithe yo, angikhulumanga ngithe yo. Uthanda kuba umbhebheni ngoba yena uyaflecta nabafana ukuthi uyayithanda. Uyayithanda namanje izosjude. Don't mind that. Yini Izosjude. Ngasjude. yini okwayithengela umfana ebidura. Awuzwa next. Awuthengela abafana ama gift ama birthday wabo. No, like into ezakalayo like ngihlukana nabo. Oh isikhathi singaka. Yeah, singafiki like ukuthi maybe birthday yakho Oh. Long distance. Ngesikhathi naye. The more bonda the more ufuna ukuyenza. Ngiyabuza. Wayikho kanjalo. So let's say ukayihlangana naye na 1 week injola yabo. Like yini into ongamenzela yona? Like ungamthengela something just nje ukuprove ukuthi uyamfrustana or vela uzingeni wena lezo zinto. Ayi 1 week incane nje. Ncane. Bazovulela 3 months. Bese bayofletha nenye amaha. Bese bese bayo. Ayo. Basivulele thina. Ayena ish. Okay guys, and khona question for girl. Sisicela uyehlisa ihood sifuna ukubona something. Ngamniki. If you're comfortable, it's okay, man. Sifuna ukubona something. Half Sonke yo guys, ngisikhathi so. siyacela. Ngisikhathi. Sifuna ukubona something. Come on now. Come on now. Nasani. Awewe. Oh.
abe ngisho ukuthi kuyophuma ipantsula kanti hayi uyazi ukuthi ugele ufihleni yabo so mara yazi une right yokusho lezi zinto zisho umuhle shemazi mina ngifuna ukwazi ukuthi why you flat ngifletha complicated Chuma ikinte complicated ikinte complicated like ngiyashesha ukubhino abafana like bashesha ukungibhora so at least mangifletha ngiyazi ukuthi porwa yini chuma umuntu maka too much kanjani like omunye uba too much ngokuthi uba uyabambeleka yeah maybe too obsessed na okay ube obsessed but hayi kakhulu na red flag mouth yabo sesitholile isolution yethu ungabi abasifuni guys masi khuzekani mele siba amapantsula ngenkani mele siba amapantsula ngenkani so ungayithuni la bafowethu don't ever asibatshele kokugcina njalo khuzekani ungathandi too much cela uyiphinde lento ecede kulisho bangabi too obsessed nizwini sunfries amount kuyo yonke into esingayenza sicela singabi obsessed yabo nami from today guys angisekho obsessed ngamantombazana yabo into engisho ukuthi intombazana never ngisayithatha serious life yami so chomi I think i red flag yakho le life yini because uzothole awusekufrostana yabo ekubeni umntana abantu yena vele uready willing yazi uguy yazi akusinoma ubani uguy obsessed yakufrosta yeah ngiyazi but ungaba obsessed ani mara hayi too much yeah no phela ngisho nokuba obsessed like kuyahluka khona le obsessed ukuthi kulanda kini yabo hleza afuna ukubona kube nale phone too much kube nale phone ukuduzula too much phela abo obsession bethu abufani wena usho yipi like obsessed ngokuthi like hleza kutshela ukuthi uyakuthanda uyakuposta izinto ongazifuni lezo why my that's how ngithi umjolo serious awusekhe South Africa bafethu so choma ufuna ukutshela wena njoba ungitshela ukuthi sowukhathele lewo ukhathele ngakhona kule age okuyo so phambili uzokhona kanjani ngikhathaza yini angishasho udwena imijolo wara obsession wara and lezi zinto lezi zikhathaze kule age leyo kuyo choma so awuthukanga mara ukuthi in the future ngaba yinto wena so uyifunayo leyo bese thina sisekho lapho no ngiyifuna uzohlala leyo ungakhona awuyoba umunye umzali chomi yazi sengiyasaba namanje sengisaba kwamampela sho mara I think yazi you can do better you can do better shem you can do better chomi sizokufaka emthandazweni yeah njaya wena what do you have to say ngale awusesigcoke isipink intwana le ndoda siyeke kancane indaba yaspida ntwana le wawuvumelana nayo le ngiyangithola imakolite le out anginqanywa le nawo imakolite show me nginama question because of ngathi I'm tired wani mcinezele so right are you breathing in are you breathing ahlale ka what are you okay damn shit guys cala nibuyele emuva bephambili ke khanyane ya phambili cho Dango. Ngazi wafita afuna ukuba bahle more than ugela I don't get it. Okay guys, I have 3 questions. Mfraza ukhombisa ugela uba yini wena ngakwenza uba choose one girl. You have to choose one guy maybe. You understand between this guy ozochaza. You understand? Mfraza uzama uyichaza uba wena ingani angachoose wena ugela. Ngoba mina ngifuna ukuthi angichoose manje ziyenza ufuna ukuchoose mina ngifuna ukuchoose kanti ufuna la face mina ngizama ukuzochoose na ufuna azichoosele yeah yena asichoose into mfana abake bayisho ever since now ufuna ukuzi-explain ukuthi wawugeli kwamele choose mina guys yabona le sister once in a lifetime opportunity once in a lifetime opportunity yabona Fede ungangijudge yabo based on the way ngibukeka ngakhona nezinto the way ngizenza ngakhona yabo mara if uba really into me yabo siba vele ilento le ngicabanga ukuthi singaba yiyo I think anye kuzophinde uyithole futhi yabo anye ngisho ngegama yona mara yeah I think that's so ichichi mos ufuna amachichi ndoda and ufuna ukuchoose ichichi wena guys no I think okay already Jom
correct. Na yabona naleyo question iwele sifaka because umuntu awumbuzi ukuthi ready sesiyobona the day sizohlangana emnyama ndawo yabo. Okay, ntombazana Frozen ngenzele favor sebephapha kakhulu abafana. Frozen rated lo guy out of 10. Fast umhlisi confident nje yahlika ngapi. Lo. Ngoleti. -4. Which means umubi guy, ububi bakho awuspendeki ku-negative. Ububi bakho ku-negative, it's okay. We're gonna live it like that. Frozen esipelele lo. Dala bekupinyile labafana la. Lona. Frozen songeke guys. Uyangifeel umnika i4. Uyangifeel. Neke ake ayikho nalo fene. Umnika 6. The 4 yami na, yeah. Ububi that's why umubi are forced. So forced. Teaching. Man, uyayilwela le 4. So forced uzoba umubi kakhulu so negative more than negative. Okay, chum, why? Ngona? 5.3. I can finish my vision. There's something here. 5.3. Abantu ububi bakho ku rough to the point before negative. Asafuna ukubona to the point. Awubuze ukuthi Why? Yeah, why? Awubuze. Why am negative for? Why am negative for? No. Uyangibasela manje. Why? Negative one. Ayikho lelo 4. Ayikho le. Negative ufuna ukuthi usikomoto ingqondo. Ufuna ukuthi usikomoto yashisa. Tell me why negative? Papa kakhulu ukwenzeka la. Sense of style. Ayihlangana. Amasilver. Amagolide. Uyabona ukuthi ngizokhipha ungawari. Ngizokhipha. Mangakhipha uzongipha ngathi. Chaza nje. Akuso type yakho. Nah. Wena manje teenage But right now, I'm going to personally. Hayi khulile. Can Frozen rate look out of 10 gawe? Negative 0. Ubaba mankwatile. Why? ingqondo kunokela. Usijabu yasidlela kuyi. Okay, Thomas. Okay, I'll tell you. Frozen rate look at. Why? I thought you were joking, dog. Are you serious? Negative? 0. Damn. That's Why? nice though. That's nice though. Why? Asida ngisho. Angasazibuza ukuthi why. When uyazi ukuthi why ngisho. Angazi. Masoma. Akusi type yakho. Okay. Yeah. When I'll tell you rate bani? Awu sister mina ngamga 8.5 yabo cause uyugelo omuhle engimbonile so far since ngivukile. Yabo angakaphumeli ngestride but I think uyugelo engimbonile so far omuhle yabo. Mara yeah I think yabo uchomi anga plus sabo Zoro sithu yabo sigcoke black so angazi why I find uNtombazana othanda black attractive yabo because nami out here black so uchomi nice ni. Thank you. Bahlanganise ngami. Okay guys, this video is gonna make it okay. Ngami. Frozen vela namehlo, lezithi ngikula kuvala khona amehlo. Amajita aphakamisa amakhanda asho kuba angaya naye angamkhipha nawo girl. If ufuna ukumkhipha wenza so, ufuna ukumkhipha wenza so, yabo? Okay, Frozen sikhobeni phansi sonke. Ama out of Frozen aphakamisa amakhanda avula amehlo. Vula amehlo njalo. Open your eyes. Frozen ningamkhipha girl for your first date. Okay. It's okay. Close your eyes. Thomasan. Don't be. Okay. Wena ungabagaya chance labajeti bajole ne1. To come out this one, ngamgaya chance. This one? This one? Uncle Sean. Yeah. Okay. Fulana amehlo. It's okay. First of all, uta so type yakhe. It's okay. First shift. It's okay, bro. It's okay. Fuck it. You ugly, by the way. It's okay. I like this. Yazi uthini? Uthi maybe uyona type yakhe from amazinyo amagolide what but uthi angagaya chance but maybe phuma amateeth or something.
Ngangikayi. Na. Why? Ushintshela mina Chomi manje. Na. Mina ngakayi chance ngakuyise emashiro every day. Mashego na. So guys mangathi Underestimate. Angiboni value. yo. Wena uhamba lezi top. Yeah. Asithi manje because uyawakhupha phela amagolide wakho uyawalahla phela akasawafuni. Hey. Gold with no gold. Na. Mubi vele ububi bakho burafu. Uyangizonda unamanga uyazi ungizondele nje why can't manje ngendaba la ngiphathi kahle Awuchazi. Na ngingumuntu No bubi bakho burafu ku forward kakhulu ububakho kuya angazi but uzama uthi mubi ne. I didn't say movie because my ngithi movie izoba personal akangikazi. Awuchaza so type yakho. You will never go for a guy like this. Ngiyawuchaza. No. I don't care. Yeah. Wena ungichaza. Wayengachazi. Angisho nama ngimchaza wayifanele angichaze ngingamchaza. To be honest nami uyachaza muhle egcineni. Muhle for bani? Maybe okay, maybe for me it's okay. Hey. How you? Axi chest then. And then but umubi ububi bakho bathi ku forward to the point bathi ku negative. I don't think that's nice. I don't think someone will say that to me and I will take it nicely. Nama ngiphathi. Okay, thank you guys. Okay, this is not a match. I see you. Noma sokuthiwa drunk. Nasema pen I see you. Unamanga. Ungaforced uba mubi kakhulu mawuforced. Ungaforced. Anye ibe yiyo nangilanyeliwana. Ngiyivukile yiyo. Yo, the more forced to mubi kakhulu I realize that do not do it. Just be nonchalant about it, bro. Okay, man, like, share, subscribe. Away, I think we do need to this. Away with it. Okay, but if you like, share, subscribe. Love it for you guys, okay? Don't look at that social media all day and see what niggas got and just start losing your mind. Niggas grinding for this shit.